Masikhuleke. Amahubo 121. Ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni. Usizo lwami luvela phi na? Usizo lwami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Akayikuvuma ukuba unyawo lwakho lushelele. Ukulondolozayo akayigozela. Bheka, olonda uIsrayeli akozeli, akalali. UJehova ungumlondi wakho. UJehova ungumthunzi wakho ngasesandleni sakho sokunene. Ilanga aliyikukushaya emini kanye nenyanga ebusuku. UJehova uyakukulondoloza ebubini bonke. Uyakulonda umphefumulo wakho. UJehova uyakulondoloza ukuphuma kwakho nokungena kwakho kusukela kulesi sikhathi kuze kube phakade naphakade. Amen. Jehova sihlangu sami, mpheme wami, kuthula kwami, qhawe lami, wena wedwa Jehova ungukuphila kwami. Ukusa kosuku kubika kuwe, imvelo yonke yencike kuwe, umusa wonke uvela kuwe. Ngaphandle kwakho anginathemba, ngaphandle kwakho anginalutho, ngingumfokazi, ngihlwempu, ngiyize neze. Ekuseni kosuku ngibiza wena kuphila kwami, kukhanya kwami, ngikhonza wena njabulo yami, ngihole mina nomndeni wami njalo njalo. Njalo njalo yelusa ukuhamba kwami, indlela yami iqonde, amehlo ami abone okuhle konke okwenzileyo, umlomo wami ubonge, ubonge kukuhle uphinde ubonge kukubi. Biyela qhawe lami ukuphuma nokungena kwami, ngiphe ubuhlakani bokwamukela intando nenjongo yakho ngempilo nangakho ukuphila kwami Jehova wamabandla. Mangingasuki kuwe, mangicashe phansi kwamaphiko akho, ngikwethembe ngokungangabazi. Jehova ukholo lwami, ngiyacela, ngiyanxenxa, lwandise. Mina nomndeni wami, izihlobo nabangani bami, siyakukukhonza njalo, njalo njalo siyakukubabaza, siphakamise igama lakho lona lodwa elingcwele. Noma nini, noma kuphi, ungumbusi wami, ungumbusi wethu, manje naphakade. Amen. Lo mkhuleko ngiwukhuleka ngegama elinamandla lomfeli wethu uJesu Kristu, obongwa manje kuze kube phakade. Amen and amen. uNkulunkulu akubusise mzalwane wami. uNkulunkulu abe nawe usuku nosuku, umzuzu nomzuzu, isikhathi nesikhathi. Amen.